ngicela ukuthi ngithi happy Women's Day namhlanje umhla 9 ngonyaka ozayo ngoba ngithi happy anniversary ngithi happy Women's Day kwaqondana so ukubonga kwami ngiyafisa ukuthi kuze bephakathi kungawe njalo nje akubona umdlalo ugana ngoba kusuke kungayona indawo nje ukuthi ufuna ubuhle nje umuhle nje kanje akaba muhla qeda benje kodwa mengabe ngekho lutho lapha ekhanda kuyizeleze manje mina ngithola ibonus yona ibona ikhona lento alazi ikhanda laziwa imina nabasondela akuhlakani ngisengiyangikhathazela so nesiqiniseko sokuthi nomuzwa lapha ekhaya uzovuka so ke ngiyabonga kakhulu nasekhweni lami bakithi nisenzele ubuhlobo abantu bangubo angazi ukuthi umuntu angabonga thini ngibonge umndeni wakithi lapha ekhaya kaDlamini komalume ngiyingane komalume engiqhenyayo ngakho lokho mengabe ngilapha nje ekhaya sikaDlamini sivusa ikhala lalapha kaDlamini ngakho ke ngiyabonga kakhulukazi nje abafowethu sibambisene nabo nodadewethu neyingane ke seyizitheza bakhona ezidinga ukuthi nje wasithanda ukuthi sithi thina siyikhulise siyacela ukuthi uNkulunkulu athi ngasipha amandla kodwa ke okukhulu nako konke ukuthi nami ngiyazibongela ukuthi ngize ngifike kulesi sigaba kwandile bani ukuthi ngikana intombi into ingene inansuku elihlaza lapha ekhaya ngonyaka wango-2004 sengihlala phansi sasilapha ekhaya exactly la sikhona sasabancane ngaleso sikhathi udadewethu yena wayesasemncane kakhulu kwahamba umama wethu lapha ekhaya okuyiyena wesikhanyisela isibani sokuthi sibone lobuNazaretha athi kaManazaretha mengabe efika lapha ekhaya athi awu bantu bakule ndawo nibenesho ngoba ukufa buhlotshela ubana kuthiwa sifike ngesikhathi sobuhle benobona ubuhle bobuNazaretha ukuthi into enjani namhlanje bazibonele bona ngawa mase ngizeke la ngeke ngihlale ngasho ngiyajabula mfowethu mangabe ngibona usungiphathela uhlelo ngibe ngisebenza nawe mfowethu kuthiwa ngabe kuthiwa omunye futhi wakithi esisebenza naye akaphumeleli wathi unguwakwethu lo ngizoba khona babona la mfowethu bebekhona engisebenza nabenhlezi nabasho bethola ukuthi asiphaphi ungazi unganaye kade sayibamba naye nikhuliswa yithi lapha kulena basho singo secretary kodwa ke uformer mina ngisawu current secretary ngalawo mazwi bantu bangubo bantu baDlamini umphakathi umshado ngabantu namhlanje sesiyazi ukuthi nathi kuba khona abantu bathi sasikhona sabona so ngihla ngenzansi ngiyabonga kakhulu qala ngokubonga umyeni wami ngangenzele kona ukuthi kusukela ekuqaleni eyibika kumina wasufuna ungenza unkosikazi konke akusho siqala ukuthi sibonane ukufezile namhlanje ngithi ngiyabonga myeni wami Dlamini sibalikhulu Makaduzela ngeqiniso lakho ngenzele lona ohlonipha nomndeni wasekhaya bese ngithanda
ukubonga ekhaya kaNgubo la engikhuliswe khona. Ngibonge indlela eningikhulise ngayo. Iyalo ngilo muntu enguyena ekhaya engiphuma kulona. Konke engikubonayo ikhaya engiphuma kulona. Ngiyabonga emndenini wami kaNgubo ongikhulisile. Ngibonge babami angazi ngiphelelwa amazwi. Ngibonge umalumekazi abangisaphothile kuyona yonke le ndlela kuze kwafika namhlanje. Ngibonge go-girl bami abawuthunga babiza ngo-girl, kodwa uma mkhulu noma mncane kodwa-ke sibizana ngo-girl. Ngiyabonga beni-up and down ningalali kuze yonke into ibe perfect. Kuningi engenzile khona. Ngiyabonga. Ngibonge nakumamncane wami uMandlovu. Ngithi naye ngiyabonga kukona konke ngenzele kona. Ngibonga umalumekazi. Ngibonga umndeni nje wami wonke ngothando engingithande ngalo, abangani, ihlobo bengingazi ukuthi kade ngithanda kanje. Ngiyabonga. Ngibonge nasemndenini wami omusha Dlamini. Ngiyathemba uzongiphatha kahle ngoba ekhaya bebengiphethe kahle. Ngiyabonga. Shy.